Usephula-mthetho esikholwayo, yehla! Uhambo lokuvuma izono luwela imihosha nemifula, lushintsha imimoya yamafemu nemikhiqizo enhlobonhlobo. Kusha amazwi kuvunywa ingoma yamakholwa vumani izono. Sifunga siyagomela siyobuya kubuhlungu izinyawo, izinhliziyo nemicabango sekusendaweni yesigameko. Imizimba isilele emuva phela iyona ephelezela imiphefumulo. Lolu usuku lwethu thina makholwa lweminyaka yonke. Sibaningi ngokwanele kumkhumbi wetiyela ukulwa noSathane. Sizwe ngephimbo ngesikhathi sivumela phansi ingoma kukhuphuka imimoya. Uyisephula mthetho. Yehla. Ngibathathe kude ngibayisa kude ukuyofezekisa izinhloso ezinhle. Angikwazi ukukunika igunya lakho ngenxa nje yabantu abaningi. Uma ungifaka esikhindini ngeke lisafezeka iphupho lomdali. Phela bona bazofika bephephile ngoba nangomoya sinaye. Uyasibona, uyasilalela, uhamba nathi, udla nathi, kodwa uyaphuza ukuphendula. Angizazi izimpendulo ayokuphendula ngazo mhla ekuphendula. Anginalo igunya lakho, ngidedele ngedlule nabantu bomoya. Uma sifa siyofela enkosini, sisheshe sifike kumdali nezono sixolelwe. Uyisephula mthetho esikholwayo. Yehla. Yena umdali ngiyamazi, nabantu bakamoya ngiyabahlonipha. Ngibhekelela ukuphepha kwemizimba eyiziqu zemimoya eniyethwele. Ngibhekelela ukufinyelela kwenu endaweni yesigameko niphephile. Ngibhekelela ukufinyelela kwenu endlini yokumkhonza ongabonwayo. Ngizokwenza kanjani lokho uma ningivimbela ningibeka amabala? Ngivumele ngikuthathe ngikufake esikhindini uyochaza phambili. Umkhumbi wetiyela uqhubekeli phambili usushipha okokugcina. Uyisiphula mthetho esikholwayo. Yehla.